Ayibenhle kwabangcwele. Inkonzo yesabatha sizoyiphathela ngumfundisi Estinduli wasethempelini lasemseni yenkandla ngaphansi kobuholi benkosi ukukhanya kwelanga Phinda Shembe. Kubo bonke abalaleli balomsakazo omkhulu ukhozi abalalela lenkonzo ngalolu suku olukhulu lwesabatha. Bantwana bahle base-Afrika, ngithunywe inkosi yamaNazaretha ukuba ke ngethule lenkonzo ngalolu suku olukhulu lwesabatha. Ngizocela ke sedlule encwadini, incwadi kaJohane yesithathu, ivesi le-16. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Amen. Ngizoke ngifunde futhi encwadini kaJohane ye-13 ivesi lama-34. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Amen. Ngizoke ngifunde nasesihlabeleleni samaNazaretha sama-9 ivesi le-4. Thina siyesaba umusa wakho wehlele phezu kwethu, hlezi singawugcini ulaka lwakho lusehlele. Amen. Njengoba ngifundile kule ncwadi yokuqala, kukhona amazwi akhulunywa kule ncwadi engithanda ukuthi ke ngiwabheke. Izwi lokuqala elikhulunywa kule ncwadi ileli lokuthi uNkulunkulu walithanda izwe. Elesibili ileli lokuthi wanikela. Uthando ke luyinto enhle kakhulu. Akekho umuntu ongathandi ukuthandwa. Kodwa uthando lufike luhluphe ngento eyodwa yokuthi uma lulethwa kuwe ufanele nawe ulwemukele ngothando. Uthando hlangabezwa ngothando. Uma uthandiwe wena wasungalwemukeli uthando, luye luphenduke lolu thando bese luba lubi, lungabe lisaba luhle. Njengoba sisho lesihlabelelo samaNazaretha ngesifundile, sithi thina siyesaba ngoba umusa wakho wehlele phezu kwethu. Uma singawugcini lo musa wakho, ulaka lwakho luzosehlela. Ngoba uma umusa kaNkulunkulu wehlela kuwe, ebese wena ungawugcini, ebese wena ungawemukeli ngothando, uyubusa ushintsha lowo musa usuba ulaka. uNkulunkulu ebese kwehlisela izinto ezimbi. Kufana noma uma abantu bethandana bebabili, kumnandi bethandana. Kodwa uma kuke kwaphela uthando koyedwa kuba kubi kakhulu. Kwesinye isikhathi kuze kuphume neyidumo. Ababe besakwazi abantu ukuthi babuyele esimeni ebebe kuso bengakathandani. Kuyacatshanwa kakhulu uma kuke kwaphela uthando komuntu. Ithi ke incwadi uNkulunkulu walithanda izwe waze wanikela ngendodana yakhe izelwe nje iyodwa. Ukunikela ke nikeza umuntu into ngoba kuvuma inhliziyo yakho ngoba umthanda lo muntu. Ebese umnikeza into lento sokumnika yona
usuke ungayilindele ukuthi ibuye. Usuke umnika ngenhliziyo ephelele ngoba uyamthanda. Ungalindele ukuthi lento izobuya ibuye futhi ize kuwena. Njengoba kuthiwa uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe. Ingoba uNkulunkulu wayazi ukuthi njengoba ethumela indodana yakhe uJesu Kristu emhlabeni, wenziwa ukuthanda abantu basemhlabeni, kodwa le ndodana yakhe ayizukubuya iphila ngoba uNkulunkulu zonke izinto uyezazi zingakenzeki. uNkulunkulu wayazi ukuthi kunabantu abangezukuyemukela le ndodana yakhe, futhi abangeke bayithande. Abazothi ke ngokungayithandi kwabo bese beyenza okubi, bese begcine beyibulele. Uthi ke kodwa lowo ke oyoyamukela indodana yakhe ngeke esabhubha. Okusho ukuthi lowo muntu uyothi mayemukela indodana yakhe noma efa la emhlabeni kodwa ngeke abhubhe, umphefumulo wakhe ngeke ubhubhe ngoba wemukele indodana kaNkulunkulu, wemukele uthando lukaNkulunkulu, walwemukela ngothando. Uma ke sibuka lencwadi yesibili, ithi lencwadi yesibili ngininika umyalo omusha wokuba nithandane ngoba nami nginithandile. Lencwadi ke ibheke kithina njengamakholwa ukuthi uma uNkulunkulu esesithandile thina, nathi lolu thando asilwedlulisele kwabanye abazalwane ngoba sonke singabantwana bakaNkulunkulu, sithandane ngoba nobaba wethu usithandile, sifuze yena, sifane naye, silwandise lolu thando phakathi kwethu. Uma unabantwana ebese labantwana bakho bekhombisa ungathandani, awuphatheki kahle, uye ungaphili kahle emoyeni. Uma abantwana bakho njalo behlala ngokulwa, behubhana ngezikhali, wena mzali wabo awuphatheki kahle. Ithi ke incwadi kaJohn 15 verse 13, akekho nothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Okusho ukuthi uma uthi unothando lukaNkulunkulu, lolo thando lwakho alulukhulu uma lungakwenzi ukuthi udele ukuphila kwakho ngenxa yabahlobo bakho. Ukuze uNkulunkulu athokoze ngawe, kufanele udele ngisho ukuphila kwakho, uthande abazalwane bakho. Kodwa uma ubhekisisa ubuka ekukholweni kwethu, asikwenzi lokhu uNkulunkulu akuthandayo nakufisayo ukuba sikwenze uma singabazalwane. Ngesikhathi esiningi uthola abazalwane bengathandani. Uthi ke uShembe esihlabelelweni sakhe sika 199, uthi thandanani khona nizothandwa uJehova, ngoba uJehova akabafuni abantu abaxabanayo. Uma nihlala njalo ngokuxabana nehlukana nizolahlwa uJehova. Uthi ke ibani munye njengebumba likasimende. Umbuzo ke uthi pho kusuke sekwenze njani uma ungasamthandi omunye umzalwane? Kukhona into esiningi kakhulu phakathi kwamakholwa, ikakhulukazi lawa kithi eNazaretha, amaNazaretha. Lokhu kokuthi uma umuntu eke waphambana nomuntu ngokubona, eke waxabana nomuntu, ebese ekhipha igama lokuthi ngeke ngimngcwabe, ngeke ngisamngcwaba usibanibani ngoba saxabana. Ilona swazi olukhulu, iyona nduku enkulu amakholwa kithi amaNazaretha ashayana ngayo kule mihla yanamhlanje. Lokhu kukhuluma nokwenza angazi ukuthi kwavelaphi ngoba uShembe akazange asifundise lokho ukuthi uma umuntu ucabene naye, uma umuntu ungazwani naye, ungamngcwabi. Angikwazi ukuthi amaNazaretha akufundaphi. Uma umuntu esaphila, usuke umzimba wakhe unomphefumulo, ekwazi ukuthi anakekele umzimba wakhe, awugeze, awugqokise, enze yonke into. Kodwa kunesikhathi esifikayo lapho umphefumulo uphuma khona kumuntu. Njengoba siphila nje sinjengabantu abalindile
esiteshini sesitimela silinda ukuthi kufike isitimela sisithathe sihambe siye ekhaya. Ukuhamba komuntu ke kuye kuphume umphefumulo bese kusala umzimba, ngoba umzimba womuntu awuyi kuleli khaya okukhulunywa ngalo, usala lapha emhlabeni. Ngesikhathi ususele umzimba walomuntu usuke engasakwazi ukuthi enze noma yini kulomzimba wakhe, usuke ungasewona wakhe, kusuke sekungowezihlobo zakhe ezisasele lapha emhlabeni. Yizona ezizobona ukuthi zenzani ngalomzimba, akusahlangene naye konke okuzokwenziwa kulomzimba ngoba yena usehambile. Lesi sitimela esisilindile akwaziwa ukuthi sizofika nini, futhi akwaziwa ukuthi kuzobizwe likabani igama, ukuthi sekuyithuba lakhe manje lokuba agibele kulesi sitimela ahamba ekhaya. Umuntu uzwa ngoba sesifikile isitimela ukuthi kanti namuhla kubizwe lakhe igama, ebese yahamba ke ashiye lo mzimba wakhe. Lo mzimba wakhe ubusubizwa ngesidumbu lesi esesisalela abantu abasaphila lapha emhlabeni. Umbuzo ke uthi uma uyongcwaba umuntu eshonile, usuke wenzela yena yini lona oshonile, noma usuke wenzela abantwana bakhe, ihlobo zakhe, abafowabo, odadewabo ongaxabene nabo? Uma usuthi wena ngeke umncwabe, wenzela yena yini? Awenzeli yena ngoba yena akasekho, akasazi lutho, akasaboni nokuthi yini eyenzekayo ngesidumbu sakhe. Noma siyangcwatshwa noma singcwatshwa akusamthinti lokho yena, kodwa sekuthinta ihlobo zakhe, kuthinta abazali bakhe, kuthinta umkakhe, kuthinta umyeni wakhe. Uma ke wena uthi ngeke umncwabe usibanibani, awuhlukumezi yena lona oshonile, uhlukumeza ihlobo zakhe. Uma siseyindaweni njengemncwabo, thina abantu abakholwayo sisuke singayizele, thina suke sihambise uNkulunkulu esimkhonzayo, sisuke sizoduduza abantu sibatshele nangoNkulunkulu esimkhonzayo. Lokhu kuthi uye emncwabeni womuntu osuke eshonile kusuke kuwumnikelo osukuwenza kulabo abahlobo bakhe abasasele emhlabeni. Usuke ungenzeli yena lona oshonile, usuke unikela ngothando, ubakhombisa uthando ukuthi uyabathanda laba abahlobo balomuntu ohambile emhlabeni. Uma ke wena usuthi ngeke umncwabe lo muntu, lezi ihlobo zakhe zizothi mayiqeda ukungcwaba lo muntu bese yithini ngawe? Bazombona yini lo nkulunkulu omkhonzayo? Bazothanda yini ukukulandela nabo bakhonze lo nkulunkulu okhonzwa wena? Uma umuntu eke wakunyathela uthi wena ngeke usaya komncwaba ngoba ukunyathele uxabane nawe. Lolu thando ke okukhulunywa ngalo kulezi incwadi ezimbili engiyifundile, uthando olujulile kakhulu, uthando lungapheli. uNkulunkulu ukhuluma ngothando lungapheli, kodwa uthando lwethu thina amakholwa luhambe luphele. Njalo sithi sihamba sibe sibukana ngeziqu zamehlo. Uma nje ngeke ngakunyathela usudiniwe, awusangifuni, awusenalo uthando lwami, usuthi ngeke uze emncwabeni wami uma ngingasekho mina. Ngike ngihambele imncwabo yabantu makungcwatshwa abantu la phakathi kwesizwe senkosi engiyakhele. Uma kushone umuntu, induna iyimemeze ukuthi kunomncwabo endaweni ethile ngosuku oluthile, abaphelele bonke abantu beyofihla umuntu, bese bephelela abantu. Kulabo abantu kusuke kukhona ngisho abantu ebebengazwani nalo muntu oshonile. Abanye basuke beneyingozi, babelwa naye, bashayana ingozi, balimazana, kodwa basuke bekhona lapha emncwabeni walo muntu, bexoxe bethi lo oshonile ngake ngalwa naye ngelanga elithile, lengozi nalengozi ngayishaya uyena, kodwa ukhona la emncwabeni uzongcwaba lo muntu. Ebese thina ngokuthi nje umuntu unginyathelile, bese ngithatha isinqumo sokuthi ngeke ngiye emncwabeni wakhe, ngeke ngimncwabe. Kodwa thina sikhonza uNkulunkulu esifuna bonwa abantu, esifuna abantu bamlandele lo nkulunkulu esimkhonzayo.
Lento ke angiyazi ukuthi sayifundaphi ngoba uShembe akazange asifundise lento. uShembe uthi asithande omakhelwana bethu njengoba sizithanda thina. Uma umuntu uphambene naye ngokubona, wena njengekholwa yelula isandla uthi woza mfowethu, woza sixolelane. Uxole wena ngoba uyikholwa. Ebese kuthi namhla esehambile emhlabeni mayehambe eqala, kube uwe kuqala ofika emngcwabeni wakhe, ukhombise ukuthi wena uyikholwa, awunalo igqubu, awehlulela abantu emhlabeni uzuthi ngeke ubangcwabe ngoba baxabana nawe. Imfundiso kaShembe ke isho njalo. Ithi wonke umuntu asimthande njengoba siyithanda thina. Simzwele, sizwe ubuhlungu, uzwele elinye ikholwa njengoba ubuzobuzwa uma ubuhlungu bubheke kuwe. Siye sizenze lezi zinto bese yibeka kabi uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngoba uShembe akazasifundisa ukuzonda. Akasifundisanga ukuthi asoba nenhliziyo engaxoli. Kuthi noma umuntu eseshonile umbambe liqhubu ungaxoli. Uthi ngeke uye komcwaba ngoba waxabana nawe. Akasifundisanga lokho uShembe. Ithi ke incwadi engiyifundile, thandanani ngoba mina nganithanda. Sengiyabonga abantwana abahle basezulwini. Inkosi ikuseni kuzwile. Amen.